Yebo-ke bhuti, umbuzo wakho wesibili uthi uphendukile. Benibugawa utshwala nize nibutheste ngoba kuthiwa-ke kuyisiko uma ngabe nenza umcimbi ukugawa utshwala uphinde nawe ubuhawule. Angiyena ungoti kodwa ngizokutshela umthetho mina kaShembe engikwaziyo nengiwulandelayo. Ngiyazi bakhona abasacwilile kuyona lento abazongiphikisa. Umthetho kaShembe uthi uma usubhabhadisiwe awubusabugaya utshwala. Uma uyinazaretha elinesibindi, hhayi elisaba abantu, awubugaya utshwala. Ngizonaba kancane. Uma umuntu edalwa, umuntu akusiye lo mbonayo, mina akusimina lo ngibonayo, imina lifihlakele lingaphakathi kimi. Umuntu-ke uma edalwa umphefumulo uwumoya ongabonwayo, njengoba ukuzwe uma ngabe umuntu esehambile emhlabeni kuthiwe nimfice la eshayiswe imoto kuthiwa usibanibani akasekho sesishiyile. Kusuke kushiwona ngoba nina nazi ukuthi uyena lo. Nomuntu uma efele lapho nizwe kuthiwa hhayi siyomlanda la efele khona, kodwa uthathe umzimba. Ngikhuluma ngalowo-ke ukuthi uShembe uma emkhipha ezulwini umuntu emletha emhlabeni ezombeka kubazali bakhe ukuze bamzale ngokwenyama ebese yabonakala siphile naye, usuke umoya. Uma ephuma emazulwini usuke emsulwa engenaphunga engenachashazi, afike abekwe kubazali bakhe bamzale ngokwenyama. Uma sebemzele ngokwenyama bese ihamba ibona zonke izinto la emhlabeni, ijwayele zonke izinto la emhlabeni. Ubungcwele akade nabo bese buyaphela. Abheme ugwayi omunye, ajwayele amantombazane omunye, ajwayele abafana omunye, aphuze utshwala, aqamba amanga, omunye abulala abantu. Uma lo muntu sekuphela iy'nsuku zakhe sekufanele aphinde kubo la avela khona kwaShembe, uthi uShembe phela yonke imiphefumulo ingeyakhe, akenzi lutho ngenyama, ufuna umphefumulo. Ngiya kuleli phuzu lakho-ke lotshwala. Uma lo muntu inyama isimngcolisile, lo muntu wasezulwini, yona iwumuntu wasemhlabeni, inyama izosala iyithola indawo. Mase kufana aphinde kubo, uzofika kubalindi emasangweni alapho uma khona bese bemskena. Sebenzisa ukuskena ngoba ilanguage ozoyizwa. Bethi wena mhla sikukhipha la, wawungenalo iphunga likagwayi, wawungenalo iphunga likatshwala, wawungenalo iphunga lamantombazane, ngeke ukwazi ukubuyela la. Silehle kancane, ithi inkosi ilanga ngomunye unyaka ngizobadedela abantu bakini bazikhulumele. Angazi kodwa noma ulimi abawulukhuluma niyakuluzwa yini. Uma esebuya lo muntu athi mefika kimi athi mzukulu ngomile ngicela ungigayele utshwala. One, lo muntu waliwe ezulwini ngoba unuka utshwala, ngoba ubephuza utshwala. Ufika kumina uthi angimgayele utshwala, usekhuluma ulimi engingaluzwa mina. Bese mina ngoba ngowasemhlabeni ngithumela imithombo ngithi akugaye utshwala la ekhaya, ngithi aphuze. Uzobuphuza kanjani? Fanele aphuze ngomuntu ophila emhlabeni. Umuntu ongale asakwazi ukuzenzela into, noma edla kudla mina bese nawe udlile. Notshwala kuzobuphuza ngobani? Ngami noma ngey'ngane zami. Zina iy'ngane zami seziba zidala. Ngihlule ukuqonda ulimi labantu abangasekho. Ubethini kanti methu ufuna utshwala? Ubethi mina
ezulwini mzukulu ngaliwe, ngoba mina nginokutshwala ngoba bengiphuza utshwala. Ngicela ungiyele kuShembe, ufike ukhiphe umnikelo uthi ucela uShembe angigeze ukuze ngikwazi ukuphindela ekhaya. Phela manje sesemphefumulweni ngeke usakwazi umgeza wena, usedinga umgezi wemphefumulo uShembe uNyazi LweZulu. Yiko-ke ngithi mina utshwala bugaya. Uma ngabe ubugaya uchaza ukuthi lo muntu njengoba eboshiwe laphaya, uma ngabe eboshwe emafutheni abilayo, uthi wena akabhadle khona ahlale khona njengoba umgayela utshwala. Kanti likhona nizulu ekuphuzwa kulona utshwala, ngoba phela njengoba siyila eNazaretha silethwe abantu bakithi abalelo thulini lomhlaba ukuthi sizobakhonzela sibathethele amacala, futhi ukungcola ababe nako sibageze kona. Kuwukumgeza nomuntu ukumphuza ukumgayela utshwala na. Uthi ubaba uNdwandwe ngangiseyingane nje besuke ensabalele base beba ngase eDepho laphaya ithempeli labo, uthi bengibugaya utshwala ngibeka amakhelwane, uthi ngoba ngiyitshela ukuthi hhayi akubona obami, uthi ngelinye ilanga ngangabugaya utshwala ngenza umcimbi ngifuna ukubona. Uthi ngithe ngilele wafika ubaba wathi, hawu ngiyabonga mntanami, okokuqala ngingena la ekhaya ma wenza umcimbi. Hawu baba, hleze kenza imicimbi kanti awungeni? Wathi mntanami angikwazi ukungena ngoba usuke ugaya utshwala. Yayizwa indaba ithe incwadi ngeke balifune izwi likaShilo. Le ncwadi kade ngiyifunda mayiqhubeka leya 1991 inkonzo kaMfundisi uMadlala ikhuluma uNkosikazi. Ithi iNkosilanga umuntu oyobugaya utshwala esegqoke le ngubo emhlophe kuyophuza kuze kuphuze ngisho ingane yentombazane. Mina ngithi kuwe ngoba ubuze lo mbuzo, thatha imbuzi uhambe uye kuShembe qala, ubese ufuka ukuthi Nkosi yamakhosi ngizalwa abantu ababedla yonke inhlobo yezidakamizwa, ngizalwa abantu ababenazo zonke izifo. Ngicela ngale mbuzi Shembe, le nkuleko ngiyakhuleka kuwe ukuthi baba ngicela ubalaphe zonke izifo ezazibaphatha, nabo bonke nazo zonke iy'dakamizwa lezi ababezidla Nkosi ngicela ubayekise zona. Uthi ababengenasimilo Nkosi namhlanje ngibabuyisela isimilo, ababa amasoka Shembe ngiyabageza, ngoba zonke lezi zinto zivuka la emndenini nje ziyinkulumo ukuthi kahle kahle thina sasinje. Ngakho-ke ijiki liyeke, ngeke ufe. Mina ngenza umcimbi la kwakhulela khona umama, wathi uma angithumela imali yomthombo, ngathi wema mina sengibagezile abantu, ngeke ngiphinde ngibangcolise. Angifuni ukubenza on and off ezulwini njengoba inyanga yezulu yasho, wathi niyahlupha ninamaNazaretha, abantu bakini nibenza on and off ezulwini, nifike nibageze uShembe abafake ezulwini, nibuye nibagayele utshwala uShembe abakhiphe, abuphuza phela utshwala ezulwini bawuphuzela ngaphandle. Uthi uNkala ngeminyaka yama-90s ubika umNazaretha wayesethola izeluleko kayithola, kwathi ungaliyeki ijiki ngoba kusiwo umuzi wakho kwasha kwacima. Kanti uShembe utheni? Yini singalaleli izwi? The iNkosilanga ngibona kuma iy'mbiza emzini yenu zimise uba siphikise izilayo. Uthi uNkala wabika umNazaretha wayeseke eqhubeke egaya utshwala-ke njengoba kusho, kodwa ngo-2020 uthi kufika ukhokho wakhe wathi, sawubona mzukulu, ngathi yebo, wathi uyaphila? Uthi ngathi ngiyaphila. Wathi namhlanje ngizokutshela ukuthi le nto ey'biza ngayo ulokuthi uyiNazaretha awusile. Uthi ngathi hawu khokho ngobani? Wathi hayi wena usagaya utshwala awehlukanisile wena, into obuyiyona ungakakholwa useyiyo namanje.
wathi uyabona uma ngabe usuke uyongena kuleya ndlu ushisa kuyona impepho, uthi thina sesiyaphuma sibaleke. Awu yini khokho wami? Uthi usuke uzosingcolisa. Ngoba ngisuke ngingaphethe daka nje ngizoningcolisa ngani? Bathi hayi, lezi imbiza zotshwala oy'phihlikisa lapha izona ezisingcolisayo. Ngambuza ukuthi ima-ke baba, baba amaNazaretha nokhokho bakho? Wathi cha, kuyaqala ngami. Bathi lalela-ke wone kakhulu wena mfana, thatha iy'mbuzi ey'mbili uhambe ebuhleni, eyodwa ufike ucela intethelelo yokuthi ugaya utshwala sukholwa, eyesibili ucela uShembe asigeze bese uphinde usigeze ekhaya. Emva kwalokho ungaphindi ukugaya utshwala bese uyahamba utshelele amaNazaretha afana nawe agaya utshwala esegqoke ingubo emhlophe ukuthi awasiyo amaNazaretha futhi onile kuNkulunkulu. Awu, uthi-ke lalela-ke, kade sihlangene thina siwumndeni, sihlangene ngawe. Abanye bathe bulawa ufakwe phansi kwemoto, abanye bathe asikwenza udutshulwe. Uthi ngase ngithi cha, ngizokhuluma naye lo mfana, kodwa sivumelene-ke mfana ukuthi njengoba buzophila iminyaka ewu-75 ngeke usayiphile. Uma uke wagaya utshwala eminyakeni yakho sidonsa unyaka, ngoba wena mfana sakufaka eNazaretha sikufakela ukuthi hamba osigeza usithethele amacala, wena uqhubeka nayo yonke into kade uyenza ungakholwa. Uyayizwa indaba? Asililaleli izwi likaShembe, silalelele abantu abazihlakaniphi. Uma ngase ulalela uShembe, uma uphenduka wena-ke insizwa yakithi, ngoba ngiyakubona uyakuthanda ukukholwa, sizoxhumana. Kumele uzame ukwenza lento ekuthiwa inkonzo yamahlukanandlela, ngoba ubona abantu benza kanje nje. Inkonzo kamahlukanandlela bayenzile. Inkonzo kamahlukanandlela uvalelise ey'ntweni obuzithanda, ey'ndleleni obuzahamba, ukuze lezi zinto zingakuvukeli usula, zikukhumbuze ukuthi wena uke wanathi, wena uke wayihamba le ndlela. Uma uvalelisile wazitshela, lezi zinto azibe zisabuya zikulandela. Ngicabanga ukuthi icacile-ke. Uma ufuna ukulandela uShembe, uma-ke usunikelile ngalezi y'mbuzi, uma wenza umcimbi, thatha idrink uyibeke emsamo nje. Abantu abadala bezwa ulimi olukhulumayo. Nayi inkosi ilanga kufika umuntu kuyena ethi, baba ngiyokwenza umcimbi, ithi inkosi ungabugaya utshwala. Wahamba ufika wabangenisa abantu abadala, uthi uthelele ebusuku wabona ikhehla lilunguza ngomfanto wesicapha, lathi hawu, ngeke ngingene mina la, utshwala bukho. Akazange alale ekuqondeni kwakhe, wathemba kuNkulunkulu ngesikhathi sonke, athembanga kokwakhe. Waphinda enkosini, yathi inkosi kulungile mntanami, hamba esitolo ufike uthenge ukhambo olusha bese uthenga ifanta orange uyithele ngathi uyayeya khona nizokwenza amagwebu, bese uyakhuluma ushisa impepho uthi nina bosibanibani nabo utshwala benu, uzani nizophuza la. Uthi ngempela waphinde emuva lo baba wafika wenze njalo. Uthema ngabe fika lafika futhi ikhehla ebusuku lalunguza lathi hawu sengiyangena. Awu ngempela lafika laphuza lathi bamnandi utshwala. Ubona wena uzohamba uye kuShembe uthi hayi ngifikile mina kuyena wathi angibugaya utshwala, ukunike into esenhlizweni yakho. Ngiyabonga. Bye.